Sanibonani. Emsebenzi isitolo. Angazi noma ngibona ngathi kune light engiphazamisayo lana. Kanti kodwa kuyabonakala. Nanokuthi phela akubalekile okuningi kakhulu la ngaphandle ukuthi kudlula umlayezo. Ngiwumuntu ke ngingomunye wabantu nokwaziwa ngabanye abantu nje abaningana ngokuthi ngaba ngenye insizwa nje eyaboshwa yathi mayiphuma ejele yasiphuma isikhuluma ngeindaba zasejele ngenxa ukuthi ngarealize sengingaphakathi ejele ukuthi kanti lento yokuboshwa is not about committing crime, conviction, serving sentence bese kuba kuphuma nje. Akusikho ukuboshwa nje umuntu mayekhuluma ngokuboshwa akusikho nje ukuthi ngafe ngarealize ukuthi umuntu mayesiboshiwe akusikho nje ukuthi wenze icala noma kwenzeka icala wakuboshwa wakulathethwa wagwetshwa wangena ejele wadonsa isigwebo esiyaphuma. Ziningi izinto ezenzakalayo eziba umthelelo ukuthi umuntu waboshwa. Mina ke ngibe ngomunye umuntu ozame ukuchaza lezo zinto ngichazela nje abantu. In fact mina ngangichaza nje indlela engaboshwa ngayo nendlela okwenzeka ngayo nezinto ezenzeka ngaphakathi ejele ngoba namzazi ngithusa. Kwase kuba ukuthi nina ngoba ngayiqala lento ku Facebook nje ngiyibabaza ngoba ngangihlale ngiyixoxa nje mangihleli nezinsizwa ngithi bafowethu umuntu uqhamuka kwenye indawo lapha kuthe ngo2019 ngaqala ngathi awuthi ke ngibhale ku Facebook ke ngichaze nje ngokuboshwa ukuthi ngabhala ipost eyodwa ngayibona igijima ngendlela eyisimanga abantu bebuza imibuzo uthola yonke lemibuzo abayibuzayo okuningi kwakho kunazi impendulo. Ngase ngithi no angivele ngiqale nje kahle ngiyibhale lento ngoba abantu ba interested. Kwahamba isikhathi la khona ngayikhuluma khona ku YouTube. Hayi bathi abantu no ngichaza kahle kakhulu bacela ngiqhubeke ngichaza. Ngenxa ke yokuthi njoba ngichaza nje ukuthi ziningi izinto ezenzeka ngenxa ukuthi umuntu uboshiwe. Mina nje indlela yami yokucabanga engaboshwa indlela yami yokucabanga before ngiboshwe na after ngiboshwe yashintsha. Ngangena ngingomunye umuntu ejele ocabanga ngenye indlela ngaphuma sengingomunye ocabanga ngenye indlela. Nakho lokho umthelela ukuthi ngaboshwa ngishiya inkolelo mina ngayishiya ezami zashintsha kodwa ke ayivelanga zashintsha kangaka ukuthi ngake ngayichaza ukuthi yiziphi lezo nkolelo esengayishintsha ngayibala ke zaningi ngayichaza in detail. Abantu ke khona abanye abantu ke abangakwazi ukulalela noma ukufunda ngokuqonda lokho kuthiwa comprehension. Abanye nje bethu la ku Facebook na ku YouTube and all those things. Khona othi mawubatshena ukuthi mina nje njoba ngangichaza ngangachaza ukuthi isiphandla ngisasifaki. Angisayi futhi umuntu ohlolayo. Mangisho njalo bese kuba khona umuntu othi ngiphambene shuthi ijele langilimaza uyabona omunye vele eqhamuke ethi wena cebe khulu ufuna ukukhuluma ngejele uyayeka ukugxeka awukahle uma uthi into osuwayiyeka yini osukuyigxeka lapho ngoba angazi mina ngisho umthandazo umuntu ohlolayo angimlokuthi angisamlokuthi. Ngachaza ngathi noma bekuthiwa ngigulela ukuthi ngife kodwa makufanele ngiyise kumuntu ohlolayo ukuze ngisinde abongiyeka ngife peacefully. So that's how much ngingafuni, that's how I mean ungafuni ungamhamba umthandazo ngiyaye ngichaze kanjalo
but angisho ukuthi abantu abangabahamba bathandaza, angaze ngisho kanjalo, angaze nje ngisho ngithi khona ngithi musana ukuhamba, angaze ngisho leyo ukuthi yekani ukuhamba bathandaza, angaze ngikusho. But umuntu umuchaza nje your life experience, bese kuvele kuba khona ozothi uyabheda mawugxeka amasiko abantu, uyabheda mawugxeka. Ayikho into engigxekile mina, ngathi angisakwenza ukuthi nokuthi ngayibeka futhi izathu, yabo. So ke mawuxoxa uyawuthola abanye abantu bevuka ushukela lapha bethi manje uyabheda kwasha wacima, abanye bethi hey uyagula. Ngiya understanda ke enye into, uyazi ukuthi nami ngingakahambi nje, dala ngingakahambi, ngisahlala nje ngakithi, ngisasuka ekhaya ngiye hostel kwamashu, mangingekho ekhaya ngisa hostel kwamashu, mangisuka hostel kwamashu ngibese ekhaya. Ayikho enye into engangiyazi nje, ngangakuthi enye into eyenziwa kwezinye izindawo ngiyithatha njengento engathi ayisile, you understand, only to find out ukuthi labo bantu lento engiyithatha engathi ayisile iyona right, social nje iyona right, kufanele ngabe nathi siyayenza ngakithi. Kodwa ngenxa ukuthi mina ngiyazi ungahambi nokusabalala nje kuyakwenza ukuthi uthi mawuthola information entsha ebese uyayinyanya noma uzonda noma ubona sengathi labo bantu abayenza leyo nto abasekho right, umuntu ongcono uwe, kanti wena ushawa ukuthi awukwazi uhamba endawo, lokho kwakho ikhona oku wrong, oku right lokho okuzondayo wena. Abantu abaningi sengikushilo lokho, abantu abaningi baye bangithinta ngendaba kaEnigma. Khona lo brother Enigma lo ophansi phezulu enkundleni zokuxhumana, bethi abantu sifisa ukuthola ukuphawula kwakho ngendaba ka brother Enigma. Ngathi kuyiphawula nje kancane, ngoba indaba ka brother Enigma is very deep. Abanye ngiyababona bayahleka mina, but well ke i-understanding yabo nabo bayazi ukuthi bahlekana. Ngathi mina ubrother Enigma into nayishoyo mhlawumbe 95, 96, 97, 98% mina ngiyavumelana nazo. Zincane kakhulu engingavumelani nazo, zincane kakhulu, kodwa futhi zonke lezi zinto ayishoyo ubrother Enigma, ngoba abanye abantu babengithinta ukuthi angiphawule ngenxa ukuthi ubrother Enigma wayekhuluma ngezinto ezinye zazo mina ngithi sengayiyeka, yabona. So base bemantanisa nalokho ukuthi yazi kukhona ungakusho, ngoba ubrother Enigma uthinta ezinye izinto esengakhuluma ngazo mina kuqala ngathi sengayiyeka, you understand. So ubrother Enigma wathinta, so bafuna ukuza ukuthi ukuthini wami uPaul. Anginakho ukuPaul okuningi, kodwa nje ngiyavumelana nezinye zezinto ezikhulunywa ubrother Enigma, kodwa futhi kukhona la isingavumelani khona mina naye. Uma kusuka ukukhuluma ngendaba yenkolo, that uma ukuqaphele nje kuma workplace, emsebenzini, kuyaye kuthiwe i-debate about religion is prohibited. Ayivumelekile, akuvumeleki ngabasebenzi emsebenzini ukuthi nidebate ngenkolo. That's how sensitive religion is. It's very sensitive religion. If you enter into a debate ngenkolo, you need to remove emotions, ube uwe with sober mind, ngoba ongahle ukutshelwe ngabantu ungase ungakuzwa kahle, ubone sengathi yadelelwa. Ngake phambilini ngangakhuluma, mhlambe angiqale la mina before ngiboshwe, njoba ngithi isiphandla nje ngisasifaka umthandazo ngisahambi kuyena, into eziningi ngisazenza, into efana nalezo ngangizenza kakhulu lezo zinto, ngazenza kakhulu ekhaya. Bakutshela ekhaya ukuthi umuntu obenza imisebenzi la ekhaya makuthiwa nje kunenkinga, umthandazi meke wabona inkinga nje, umuntu obenza sure ukuthi leyo nto leyo siyayenza, bese siyayenza.
ngake ngayichaza ke abaningi bayazi ukuthi mina ugogo wami uzala ubaba, mina ngikhule mina ugogo engekho ekhaya, uzala ubaba kodwa ephila ekubo ugogo behlala kubo mina ngikhula, but wayijwayele ukufika nje ugogo wami efika ekhaya ebuya hambe, efika ezohlala amaviki amabili inyanga abuya hambe, singanaki lesizingane. Kodwa kuthe mase ngikhulile ugogo ngithi ushone ngo97 96 or 97 ngoba ngiyakhumbula eshonile ugogo wami, ubaba wakhipha inkomo bayiqhuba obhuti sabathi sayiqhuba nathi leyo nkomo sajika halfway. So ke kuthe mase ngimdala sengibuza ukuthi hawu ugogo kanti kwakwenzakala kanjani, base bengichazela ukuthi hayi ugogo wayagana la ekhaya wasexoshwa umkhulu esezela ubaba kanje ke ngangasichaza lolu daba lolu, ungaya ku transformation love yolibheka. Ngangizenza kakhulu lezo zinto, futhi ngithema ngiphume ejele ngaqhubeka ngazenza. Ngiyakhumbula ukuthi ngageza kaningi ijele, ngiligeze la ngibuye ngithi ngiyakomunye umuntu kuthiwa ligeze kanga kahle, ligeze la ngiyakomunye umuntu, yabo ngangithanga ngibahamba kakhulu abantu kuze kube kufika esikhathini la khona ngiqeda le research yami engangiyenza ngayiqeda ngo2018, sengike ngachaza kakhulu ngayo. So ngathi mase ngiyiqeda ngase ngiyithatha ke lezi inqumo ngoba akuzona inqumo lezi ongavela uvuke ekseni uyithathe nje, noma uzwe mina ngikhuluma ngokuthi ngayithatha bese na uvuke ekseni uyayithatha, akuzona, ngeke ukwazi. You need to read a lot of books, consult a lot of people, wenze yonke into. You read thoroughly, not ukuthi ufunda ama post kamama wengane nobaba wengane on Facebook ebese ucabanga ukuthi kuneyinqumo ezifana nalezi ongayithatha. No, you cannot. Ngichaze kanje le ndaba, ngiqale ngichaze ngodaba olwenzeka ngapha eEastern Cape lomthandazo waseQuha, olwenzeka ngo1967. Balwazi abanye lolu daba phathi, ngizolichaza, ngizoliqala nje phansi ngilichaze ebese ngihamba nalo ngize ngiyofika ekuthenini ngayithatha kanjani lezi inqumo engayithatha zokuyeka zonke lezi zinto esengiyibalile, and then from lapho ngizobe sengikutshela ukuthi uthini wami umbono ngezinto ezishiwo ubrother Enigma, njoba ngithi ezinye zazo ngiyahambisana nazo. Thank you.